UZakaria uthi uZakaria wegqoka ingubo engcolile, wafika umtyholi, which is the enemy, wazommangala ukugqoka ingubo that is unclean clothes. Hallelujah. But ulithi iBhayibheli, uNkulunkulu wathi, "Siyakukhuza Sathane, we rebuke you, devil." Hallelujah. Then the Lord said, "Mgqokiseni ingubo." Ngizwa leyo nto eshiwo uNkulunkulu uMoya Engcwele. Hallelujah. Ngibona uNkulunkulu lade sithandaza, God is clothing you and you and you and you and you. Uma kuthi athi ugqoka ingubo yepoverty, you are no longer wearing the clothes no more. You are no longer wearing the clothes no more. Awusayigqokeli leyo ngubo yokuhlupheka. Khabo shandaya labakhula abasiya lamakhanda labayinda. Uma kuthi athi ugqoka ingubo yehlazo, awusayigqokanga leyo ngubo. Kunengubo entsha oyigqokile, ingubo engasilona yehlazo. Khaba shandaya khaba. Uma athi ugqoka ingubo yokwehluleka, uNkulunkulu uthatha ingubo yokwehluleka. Ngibona uNkulunkulu abantu ebagqokisa ingubo zamandla. Angeke usahluleka, angeke usahluleka. Uma ugqoka ingubo yokufeyila, you won't fail anymore. IBhayibheli manzi kunomoya. Uthi uNkulunkulu, "Ngiyakukhuza Sathane." Even though umpristi wayengcolile, uSathane uyazi bungcolile, une-access. Asazi nengcolisa umpristi, mhlawumbe isono, bishop, nobody knows, kodwa wakhuzwa uNkulunkulu. Ngizwa izwe lithi uNkulunkulu wasifela. In the book of ensimini kaGenesis, wena uSathane, hawu madoda mazalwane, wena uSathane linga inyoka, inyoka idla kathiwa ingadli khona. Uma lingowesifazane, ayimini lingwenyoka, owesifazane edla wadlisa nendoda yakhe. Kwathiwa bazohlala iBhayibheli, abazange bahlaliphe, kodwa bayibona benqunu. Kade bengabona ubunqunu, hayi ukuthi kade bengambathanga, bebembatha ubunkulunkulu, because iglory, oh bazalwane, they were clothed with glory, they were not naked. The devil lied to them and said, in the show, the devil is a liar. USathane umqambi manga. Ngikhuluma ngikumoya. UAdam noEva babegqokile. In the beginning they were clothed with the glory. Babegqoke ngenkazi, babegqoke inkazimulo. They were not ashamed of themselves. They walked naked, But they were not naked, they were clothed with the glory. Mamdlovu, babegqoka ingubo yasezulu, ingubo engabonwa abantu. Amen. As soon as they listen to the enemy, to the deceiver, the devil, amen, bazibona sebenqunu ukuthi badle. Isikhathi bedla baba naked. Esikhathi uthintana nesono, isono sikwenza ube nqunu. If you touch sin, abazalwane, isono, sin usizokwenza ube naked. Run away from sin. Isono siyabalekelwa. Uyangizwa ninengane encane nifaka ama-mask? You don't pray when you see sin. Lo bhuti muhle, usha ngegwegwe, ha ha, awuthandazi, you run. Thozama ahlwaye nawe kushunqa iduku, ubaleke. Ubalekela nangu umfana engishela, ubaleka ngisho naku-WhatsApp. Uthi WhatsApp usatholakala, ubhale i-status, "You don't see me no more." The people will ask you, "Why not?" "I'm running away from sin." Sono siyabalakela. Ubalekela ngisho umngani ozokufaka esona. You run away from that friend of yours. If lo mngane ebonisa, you run away from that person. Boma, if lo mama ehlebisa, baleke, mbalekele lo mama. Bethi uyangena nje, esangena esangweni vele uvala isicabha, uthi, "Mambamba, I'm sorry, I'm going somewhere, I'm coming back after 5 minutes." Because uyamazi uMambambo bekwafika uxoxa ngoMandlovu. Iy'tshela la ekhaya, it's all about uMandlovu. Lisilehla igwinya, igwinya lehla ngoMandlovu. Yonke into ezokonisa, you run away. We must learn to run. Omunye umjita, hey bafethu, kuthiwa uTsapelo usewumfundisi manje, wathi kumina, "Siko." Ngathi na, "Yes sir." Wathi, "Siko." Ngathi, "Yes sir." Wathi, "Ekholweni umngane akekho." Ngathi, "What do you mean?" Wathi, "A friend of a believer it's only the Holy Spirit, not a person, because umngane wakho makhona umuntu angamthandi, now you end up not loving the person because of your friend is." IsiNgisi ningizwe ngifuna ukuthini? If your friend disapprove the person, now you disapprove it like your friend. Uthi kanti mhlambe kuwena kwakubekela ukuthi ngithandazele that friend. You are an intercessor mhlambe. You have to pray for the person, but you cannot pray for the person anymore because your friend said so. There are lots of people who go to hell because of their friend, not because of the devil, because of their friends. Your friends will take you to hell. Your okuthi ngisho ngesiNgisi, your friend will drag you to hell. Mawuthi isiNgisi esibhedayo, I don't care. I've said it. You better live with that. Check your friends. Ngizwa ngathi ngasho njalo, check your friend. Yakholeni umngane akekho. Thina sishadile, abangani bethu amakhosikazi ethu kuphela. Finish. I cannot hide anything from my wife because we are one. I hide kanjani into with your half? We are one nje. Imina lo ifrola. Nga hide, how can I hide? Ngayifihla kanjani into phela? Ngoba khathi sijabulisane, fro khathi ngijabulile sitshela amanandosi, hey yazi fro indaba, hey yazi sibani bani. Seng Amen. So if when you have no wife, you have no husband. Hayibo, your friend is the Holy Spirit. Kunabangane kufanele bayeke ukuze nikholwe kahle ngoba you will never find Christ if you still have that friend. Ask Isaiah chapter number 6. Ngokufa kwenkosi uZiya, that's where I saw the Lord. The day Uzziah died, that was the day where I saw the Lord. What happened? Uzziah and Isaiah. Isaiah, who was Isaiah? Isaiah was a prophet, a mouthpiece of God. God was using him as a prophet to speak to people or to speak to nation of Israel and Judah. But who was Uzziah? Uzziah was a king. So these people were cousins. So Isaiah was limited by the king. He has to respect a king. Akwazi ukuflowa kahle because inkosi cha, you don't go. Udlule kulama boundaries. So he was limited. But the day Uzziah died, ha! Waqala uIsaiah wathi ngambona. Hallelujah, uthi umsila wakhe ugcwalisa ithempeli. Uthi ngabona amakerubhini namasherubhini, elinye livala, elinye liyimboza. Elinye limboza inyawo, elinye limboza la. Uthi basibecula umculo owodwa bethi, "Holy, holy is the Lamb of God." They could not see God even though God is there because uNkulunkulu is second ne second ne second ne second ne second ne second uyashintsha. No one will never know God. Ayikho level. Hawu Thabani mfethu, angitshele wena my chairperson, ayikho level whereby you say, "Now I know God." You are lying. You can go with your theology because when you study theology, sifunda about God and about other religions, Muslims, Christianity, Hinduism. You are learning about all those things if you are studying theology. It's a good thing, but that will never make you understand God. You can understand other people, but you never understand God because uNkulunkulu each and every day uyashintsha. Into engangiyona kudala, ngangayitshela mina ngake ngizame ngisho ukucula, ngiyacula mina, ngangithathi kancane. Kade ngingaculeki at all, kade ngaphumi lutho ever since until this year, ngoba sengila wena utshela bengicula. Hayi, ngiqale manje la esanini. Buza uthi abantu, ngiqale manje la esanini. It means ukuba ngizange esanini ngaba kuphuma ukuphuma umculo, bengisho glory hallelujah, hallelujah, glory hallelujah, hallelujah, glory, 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 hallelujah, hallelujah. Lokho bengashoki all these years. Nama didn't know why. Mhlawumbe ngithunjiwe. No. UNkulunkulu uyayishintsha isikhathi nesikhathi. Uyayishintsha. Ayi kangihlezi ngikulangazelele. Bengingena emzini womuntu ungazi ukuthi ngizothini la. Ngifuna ukucula ukuze ngishumane ngenzeki lutho. Ngivele ngibothi ngivele ngithandaze ngathi ngiwuhlala ha kanti ngijabuka ezwini. Hayi manje sengingena ngiyiculele. Ubunenwele nenkwana. That is demonic. But bazalwane, what is more important is that you never know God. You must always be hungry to know Him more. Ungafiki kwilevel othi sengiyamazi manje. Manje bazoshumela uMamthusi. UMamthusi usamukela uMamthusi samtshela uzoshumayela uMamthusi she does not know. Bafakela ugesi lapha bapaquza ugesi. Uma semnyango sathi bishop bamba wena. Guess what? Nangu uNkulunkulu nemvu nangu. Ubani obezokhonza lo phuphu bamba. We have to pray for your protection. Because the tende leli bezophuma likushaya ushone. We started by praying for you. As much as we're praying for you, we also pray for our family. Noma kuthiwa khona ingane ethi flu kodwa bengeke uzufike kini. I'm telling you. That thing was demonic. You needed the eyes of God and pray. But uIsaiah chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4 uthi kubantu abaphenduke, can you believe it? Khona nje chapter 1 verse 18 noma izono zenza ibomvu njengobele noma izono zenza zibomvu njengobuya bezimvu, eh? Okay, noma izono zenza injani? Zibomvu njengegazi. Ziyahlaza zibe bomvu nje zibe mhlophe njengeqo. Okay, thank you. At least you know the Bible. I won't dismiss you or mislead you whatsoever. But the problem is uprofetha kanjani kanti uThixo akamazi? Ukhuluma ingathi uyamazi. Phendukani, repent. Uthi kubantu abarepente but yena akam understand uThixo. Don't ever kufika kwi level whereby you say now I know uNkulunkulu. Don't claim a God. Mina that day ngiyazi ukuthi namhlanje uhamba ngokhumula icathulo ngigqoka isuit bese ngiyalala bese ngiqabula unkosikazi kokugcina ngithi ncwa, last kiss of a dying man, ngithi love, I will see you to the other side, bese ngiyalala bese ngithi Natasha Samuel ngikulile kulo kuhle because ngize ngashona ngisebukholeni benkosi. Ungakhulumani kanti kusakhona u10 years, 20 years? We don't know what 20 years unani for wena. You never say you finish la until ulale la. We are depending on God usuku nosuku. Sifuna uNkulunkulu asenze kabusha usuku nosuku. Ngithi uNkulunkulu ngipha amandla amasha, ngipha amandla amasha ngikusebenzele. Give me amandla amasha webazalwane. uNkulunkulu besigqokisa inkazimulo, ngisho lokho. That was my point, amen. If uAdam noEva sebonile webangcwele baqala bathi bayibuka bathi ha si naked hibo sinqunu, bathatha amahlamvu bayimboza. Guess what? UNkulunkulu azange ayeke ukubalandela. He keep on coming. Adam, Adam, where are you? Leyo question ungayithathi kancane. UNkulunkulu wena sisho into entathu. Sithi omnipresent, uomniscient, uomnipotential. Ukhona ngekhathi zonke, ukhona yonke indawo. Into engafihleki. Kodwa why pho athi Adam, Adam, where are you ekhona yonke indawo? It's because isono siyakuhlukanisa with God. uNkulunkulu wayesayibona ebona yonke into but uAdam ngenxa yesono isono senza umngcele between you and God. Bazalwane, run away from sin. I'm helping you run away from sin. Run away even from people who are causing you to sin. Amen. You better be alone with God than be with friends and be misled. Ngisho kahle. Ngcono mfethu ngibe nokuthiwa kuthiwa ngisithithi sisihamba noThixo kuphela. Noma esihamba nabantu abadala if uyingane ufuna abantu abadala ndo. Hey. Ngcono ukuthi ufonele ubaba umzobe ngicela ube umngane wakho. Ngoba uzofunda ukuhlakanipha lapho. Bab Bishop, can I be your friend? You will learn ukuthi la empilweni be wise. Ngoba kubantu abadala sekukhona iwisdom. Wisdom itholakala ngeexperience ukukhula. Ayikho into ongayithola. Bagama lakho mamthini. Ayikho uzothola ku-Andile. Ayikho uzothola ku-Andile ngiyakutshela. Into ezosho u-Andile kuphela yini ithi kutshela uthi Andile. Hey mfethu hey hamba kanjani? Mawuthi right uthi Andile uthi yabona izingane efika lapha sothi. Hayi, ngiyakutshela ukuthi hayi, kwelenza amanga. Ngiyambuza ubani bani uthi hey, ngempela mfethu, ayingeke anganikhone. Ngithi yabo kuthiwa kuhlula kulahlekisa udadewenu, uthi leya ngane efike esontweni, ubona intombi la esontweni, akho ntombi la khona osisi la and brothers, abantu bangandawonye la, we are sisters and brothers. Kunomama, kunogogo, kunosisi, kunobhuti, kodwa umngani wakho ongangawo, your friend, say hey, na uthi awahle kancane, bengisayazi le ngane, bengazi umnqoba icheke eqala, bengisayijeka nami uma ngiwatching. Hey, hawu, umnqobo usubonile. Hey, bafethu, awahle kancane. Hey, ayinzima yo, inzima ini? Udadewenu lokuthi unzima, udadewenu demonic. Thunakini ingane yakhe nayekho safety, bunentombazana, udadewenu ayekho safety, ngoba ubhizi ukuthi ngibona udade wabantu, uzugcina uthinta ingane yomuntu nangale unkosikazi wakho basho njalo kuyena. So hey, ayibona kusho unkosikazi wakho, uzona ushada uthola umsizo njengawo. Uyiphatha kahle nonkosikazi wakho, uyiphatha kahle ngale, uzona uthola umfazi, uthola into enjengawo, into eyibaleka. Ipoint yami nje, run away from sin. Kuyabalekwa mboma, balekani yabo kwaselithi nisindisiwe. Into ezodala ukuthi nisindiswe kwangempela is people, omama ade nihlala nabo ekuqaleni, abangani ade niyabo ekuqaleni, even sometimes ubalesha umndeni wakho. I'm not lying. Nathe sekushona umama nobaba, wangifonela usisi wami, wathi khona umsebenzi ozowenziwa la ekhaya, siyanifuna nokho, kuzonziwa umsebenzi. Ngathi hayi busisi, kusakhona uma awukazi usibize sonze umsebenzi, uyathi nekhaya sikwenzi lokho, sisindise why manje wangibiza manje ngoba sekushona uma? Ngathi I'm still like that. uNkulunkulu wangasiyo uNkulunkulu kama wami nami I'm a reader of the Bible. Okwenziwa abezizwe abakwenza inkulu, bakwenzela amadimoni. They are not doing it for God. I know the scripture, so angibanje uNkulunkulu kama, so okama kwabo, kama kwazi kwabo, wami is my God also. Now you run away TikTok, you run away Facebook, you run away. No, nkosi yami, nganidabane nisebancane njalo, inhliziyo yami iwarishe yini? Nina nisaqhuma izinqa, isinqa ngasibona siyaqina, udido ukuqina kwesinqa, uthi hayibo, bona ibele kuqina ungathi ithenisi, nkosi yami. Uthi uqeda lapho amantombazana, angazi nawo, asking lapho amantombazana, kanti imvula, amantombazana omakhaza awezwa kumakhaza, ugqoka isikete esingaka, uveza amabele aphutshule ngathi ithenisi, kodwa kumakhaza amakhaza abawezwa yini? No, sakhiwe ngendlela ehluleni nabo. Kuzothi unduwana umuntu othi hayi ba baba bama hithi, ngathi hayibo, uwena mnqobi, but there is someone between you othi hayi amahithi, ngathi amahithani no, ngathi nebanobufebe. Why the more ekhula bese egqoka kahle? Why omama bese bebadala bagqoke kahle, bagqoke amaduku, bagqoke into ezinde, bagqoke kahle ngisho bayami? Why? Kodwa busa ingane, uthusa uputshwa kwezinqa. Abafana lapha, you must run away for yourself, not for anybody. Awubalekisha umfundisi, you are doing it for yourself, ukuze laba kwenze ushada nendoda yakho ibe proud of you, ukuthi yambona nje lo mfazi wami, umfazi wami lo, umfazi wami, ingasabi ukuthi umfazi wami. Manje kade abafazi nabafazi, amadoda ade eqeda. Ningathi amen, nithi yes sir. You run away from sin, you run away from sin, you run away. Run away from what? Adam and Eve, after listening to the snake, emva kulalela inyoka, bayibona be-naked. They were naked, yes. Why not? The glory was no longer there, they were not clothed anymore. Then God onomusa, ayi bazali, bazali, ashayele uNkulunkulu izandla. Sometimes you have to clap hands for that man. You know what uNkulunkulu wenzani? Uthe Adam, uma sethi Adam ukephi? Adam, Adam ngonile. Okay, mfazi, umfazi ile nyoka. But still ngisho kunjalo, before zabaqalekisa, there's something great uNkulunkulu ayenza. Umuntu wokuqala wahlaba isilwane, it was God. Umuntu wokuqala wanza ukuthi ukuhlaba emhlabeni, it was God. Wathatha isikhumba sawo wabambathisa. Amen. Wabambathisa, bambatha. Baqala lento engathi ibheshu, yabo, thina amaZulu si understand ka umZulu yini, kodwa amaZulu begqoka ibheshu. Oh, amaZulu, oh, bambathiswe uThixo. Hayi, amaZulu kuphela, sengisho everybody, amen. But utshele yonke into itshengisa uthando lukaThixo. Enye into efanele uyazi, ngihlala phansi, uJesu into ayizela wayezosibuyisela leya nkazimulo eyayintshontshwa uSathane. So you have it now, usugqoke. Abo bazali, ngigqokile, nginibonile nigqoka, nginibonile nigqoka ukuthi naniyibona. Ngiyabona mina ngenhlanhla ngine-gift ke mina. I see you are clothed now. USathane bezama ukuvala isidudula ukuze singayisho into epowerful, ngoba ugqoka wena, ngisho indawo isinethemba because of you. Uma khona umfana oyedwa usindiswe egelekeqe, mina bafana bakule ndawo, uma khona umfana oyedwa usindiswe egelekeqe, iSunnhill yonke ine hope of that man. Kuba ihope ibe seSunnhill, ibe yini leya ndawo, staram, yini leya indlu yomlilo, kunethemba uma khona umfana oyedwa. Uyangizwa wena mfana talent omhlala la? Umfana oyedwa nje usindisiwe, I'm telling you, plus bese uzoba muhle, ibonus, ngoba ngisho emumbi uNkulunkulu menza abe muhle. Ngisho bothi, hayi cha, lo engazi aqonye nje, mumbi, kodwa ngenxa yenkazimulo ufuna ube muhle, amen. Ngisho intombazane eyodwa esindiswe gelekeqe, le ndawo sinethemba. Niyangizwa bangcwele? Eyodwa, ngoba yenza ukuthi lento esayifila la iqiniso futhi iyaphila, kutshengiswana ngayo yonke endaweni, kuthiwa, "Hey, ngadlaleli kuthozana umama umfundisi." Bonke amantombazane ala, ngisho mama, bethi, "Ha, ngifisa ingane yami ingathi ngaba njengoThozama." Wayekhona noThozama onjalo ngasekhaya. Lwathozama sesiyafana, wayethi lwathozama ngasekhaya, "Webazane, ngisindisiwe, ngamukela uJesu inkosi nomsindisi, angithintwa, ngithintisi." Hey, athi amantombazane afana njenge-orintshi, abafana banimunca liphele. Ayi, but lo athozama akazange aze ayikhipheke ifeti, azange ambelezele uJesu. Wahamba isikhathi, wadedela, wamitha, waphinde wazalwa, wazwazala ka-4. Basha bafana, bathi, "Awu Thozama." Abafana sebekuncinci. Vuma kwamba ube i-orange labafana yonke indawo la. Uthi esikoleni kanti ube i-orange. Abantu baqedwe esikoleni because they don't know their value, amen. But this is what Jesus did. He died for you uza kubuyisela ubuNkulunkulu. Know your status, know your value, amen, hallelujah. Know what your status. Apho amantombazane azoceba abafana abasha, kanti nina ninganishelwa yini? Nangaceba nini, izomcaswa, angacasuka unkosikazi wakho washada ivirgin. Unkosikazi washada ivirgin, sasitshelwa wena, we are not there. Awutshela, awutshela ufaka umla ukuthi, "Bazalwane, yazi kumnandi kanjani ukushada umfazi oyivirgin." Ukuze shuma mkhuzo ade pampa la ngenkonzo abantu abasha, esithi ungibona umzimba wami nje anguvezi, angazi noma ngoba ufresh noma ungekho, athi angani noma ufresh. Hey, that's me. Ngathi ngibheke iwayikhuza, ufresh kathuli. But this is what is nice, yokuthi la ntombazane, she's very proud of herself, wasiphatha kahle. Nawe noma kuthiwa usuzaliza azabe u2 noma 3, uyakubuyisa ubusha bakho njengokhosi. Uthi noma uzele, kodwa uNkulunkulu angakubuyisela ingubo, akubuyisele uNkulunkulu and walk tall, amen, hallelujah. Musuku lokho ekuyibukela phansi. Be proud of yourself, know who you are, run away from sin, balekela isono. Boma, ngiyanisiza ngobubele benkosi, let's pray for labantwana bayikusasa, amen. Nani umama othandazayo, umama ofastayo ongenayo indaba, ibandla liyama because of lowo mama, amen. Ngiyacela sigobisa amakhanda, babishop, bazalwane wethu, asikhulekele, sibongele ukuthi sesimbethe ingubo. And le ngubo esimbethe hawu siyitholile. Kunomhlabelo othi manje uthi angikwazi uthini. Yabona umhlobo ukhuluma ngombatha ingubo. Ya, uthini lo mhlabelo okhuluma ngombatha ingubo? Ha? Thini? Awuculi kakhulu. Ivela ivele Nkosini lengu Ngiyacela bazalwane ngabe siguqe ngamadolo bacela siguqe ngenhliziyo baba uthi bishop uzomalanga phambili thina solula izandla as a sign of receiving esikhulele simboza lento edenzeka kuthina bazalwane. We are not selfish. I'm saying God, le ngubo athi simbathisa yona namakhosikazi ethu nabantwana bethu nebandla lethu nalaniphathe kusemakhaya, because abanye abekho la, they are working, abanye busy wendlela, kodwa uNkulunkulu abambathe. Uzobona into ezenziwe uNkulunkulu kulezi insuku lonyaka uzuphela. Kune shift ezenziwe uNkulunkulu emangazayo, and uNkulunkulu ngitshela ngikubona uzoletha abanye abantu la abazomangaza abantu abaningi bezofuna uThixo. Mark my words, if wena uzange umbone uNkulunkulu, bona bazombona from far in your own place. Bazopaka imoto khona la baqediwe, kusho uMoya Ingcwele, baqediwe aze kuzobaqala phansi, bazokwenza umsebenzi, bazocomplete what the Lord has started, okutshengisa ukuthi ibandla belong to God. uNkulunkulu nje ufuna umuntu available, then God will bring people. We are available. Amen, hallelujah, hallelujah. Ngiyacela babishop sikhulekele nje ndoda endala, khulisa ibusi phezu kwethu nale ngubo esingibuzile. Singavala amehlo. Thank you, Jesus. UNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Nampa abantwana bakho, uNkulunkulu wethu, siyathandaza egameni lenkosi yethu Jesu, siza kuwe Baba wethu onamandla wonke, ungumqalisi, ungumphilelisi, ungumenzi wezinto zenzeke. UNkulunkulu wethu, siyathandaza. Sithi banathi Nkosi Baba ngalesi sikhathi, Baba wethu onamandla, uthulisile Nkosi Baba umoya. uNkulunkulu onamandla uwenza abantwana bakho besabe, kodwa wena ubekhona njengoNkulunkulu nomsindisi. Angene empilweni zabo, angene enhliziyweni yabo. Namanje Nkosi Baba sesizogoduka. uNkulunkulu onamandla wonke, vula indlela uhambe nabo. Uziyongena nabo Nkosi Baba ey'ndlini zabo. Baba wethu onamandla wonke, sikwethembile Nkulunkulu wethu, ungumenzi wezinto konke Nkosi Baba kuzokwenzeka. Okubi kodwa ngeke kuze kwenzeke kulabantwana ngoba wena ukhona noMoya wakho oyiNgcwele uzoba khona, ukhona ungaphakathi kwethu. Ngegama leNkosi yethu uJesu waseNazaretha, iba nathi Nkosi Baba nxa sihamba. NgaNkulunkulu onamandla wonke, sithandazela ney'moto Nkosi Baba esizohamba ngazo. Baba wethu onamandla wonke, zize zisifikise emakhaya siphephile. Baba wethu onamandla wonke, iba nathi ngalesi sikhathi kuze kwephakade. Amen. Kunalento emoyeni wami, if khona into eshiwo uNkulunkulu to anybody when we pray, nakuwena mfundisi Khuzwayo, if there's anything nomkhulu ayibekile, umuntu efanele ithandazwe ayibekile, singanyakaza kancane sambeni, stop it. Ngomfundisi. Cela ungayivali because sibandla likamoya, ngenzela ungabi selfish. I'm saying namhlanje uzoshumayela uMamthusi. Lasiphume emotini bengeke kushumayele mina at all. Uyangibona na bengeke ngishumayela, ngibona I'm not prepared, angithi? Bathi bezoshumayela seba bishop vele ubambe noma yini, usho noma iliphi izwi. Until lo moya usidisturb. Amen. Siyabona ukuthi there's nothing else esingayenza ngaphandle kokuthi sithandaze. Ukuze wonke umuntu abe focus. Hallelujah. Ngoba ezinye izinto imvula ubona nethe nokuduma, ungacathi yonke imvula enziwa ezinto ziyona abathakathi. So don't ever think uma kuthiwa lanetha leduduka uthi uNkulunkulu kuphela. Ungacasani bayithanda into eniyenzayo nihlezi nihlanganyela la nithandaza kumnandi. Eh khona abaphehlayo. Khona who are against what is happening. Amen. So isikhathi uthandaza ushaya yonke lento bese kuba khona i-order. Mina ngizwa bazalwane. If there is anything mhlawumbe nakuwe mfundisi nakuwe baba umzolo. Amen. Nakuwe ntombi ngiyakubona ukukhuluma ngaphandle ukuthi ubucabanga intombazane. That is demonic ntombi. That has to stop. Mfundisi, only ngikhumbule leli verse leli nje as you are ministering about glory ukuthi uyini umuntu ukuthi umkhumbule kangaka umgcwalisa ngenkazimulo and honor. Yabo, ngikhumbule that verse nje. Okay bazalwane, lelo verse lisencwadini yamaHubo chapter number 8 verse number 4. If it's so amaHubo chapter number 8 verse number 4 or amaHubo 4 verse number 8. What is a man that you are mindful of? Uyini ukuba umuntu uNkulunkulu amkhumbule? Amen. Njengoba esho ukuthi umhlobisile mhlawumbe nangenkazimulo. Bazalwane uNkulunkulu uyasithanda, niyezwa? Ngifuna wazi uNkulunkulu Jesus loves you. Holy Spirit of God sometimes he misses you. Angithi yabo sometimes he misses you. Babomzobe mfethu bengijolo ukuya lapha ngisahlala eChatsworth khona iBible school angifunda yona eChatsworth. Ngangihlala namanje ngiyayenza endlini yami kuze ku-CCTV idlala. Yabo sathi ngibe ngiye bakhona amakhonto ade bebhizi bebuka opopayi kodwa uma ngiyakhumbula ngiyayivula vula mhlawumbe i-channel 11 mhlawumbe u-331 qala bengijolo uba ney'ngoma ze-worship zidlale kuze kuse yabo kanti kathi kaze mhlawumbe sade ngithanda mhlawumbe ngifunda iBhayibheli uma ngithi ngiyafika esontweni ngangihluleka babevele bagimbile esontweni uma ngifika kuyiSunday umfundisi wami ongiphethe wazi wathi ngicela hayi umfundisi engathi ngaqamba umfundisi abazalwane abasuke bewo-MC nabantu abadala ama-elders wathiwa ngiyazi ukuthi uyi-record wathiwa siyacela sicela bandla kuhleni naye awukwazi uNkulunkulu akumuzwe nhlezi nixoxa indaba lalo nalo bona le ngane ngathi isanda ukufika le yakasayifuni le usayibona le yebo le ineqanda eqinile cabanga ukufeka kuphela yilona ubona lo mfana ngathi ufresh lo isekhona eqalade hey Mick who take Mick first uNkulunkulu izilani ngawe uNkulunkulu uyahamba uyahamba ngizulu ke la lihamba kodwa buhlezi uyi-associate with the Holy Spirit ufunda iBhayibheli uword webazalwane uNkulunkulu uhlala nawe you are different baze babe nomona ngisho abantu ngisho ucula uthi ucula ubhim ungaculi nakahle kodwa kwenzeka izinto uba ucula noThixo abantu baze bakuhlebe basuke eduze kwakho awufuneki kunoNkulunkulu ngoba umnyama nokukhanya kuhlangana. Amen. Ngiyanikhuthaza bangcwele. Nali verse. AmaHubo 8 verse Psalms 8 verse 4 or Psalms 4 verse 8. Kuyini kuba uNkulunkulu umuntu enjani bazalwane? So nithanda uNkulunkulu. Khona omunye bazalwane. Ngicela ungayivali yonke bakhothe ishothi. Akukho kona. Awukho bishop. Akukho baba uMzolo. Samukele. Ndo. Awubonani noma isihogo uzivule azivale. Oh, okay. Thatha ngale kamfowethu, thatha ngale kamfowethu. Uthatha mntaka mfowethu. Oh, sorry mntaka mngitamkhulu. Ngenzela nazi bazalwane ukuthi it's not about a man. It's about God. Ngithi yabo ukukhuluma kuthina sonke. Amen. Ngiyacela sinikeleke bazalwane siyagoduka.